Number one, futhi ezosiza sibone ukuthi yini usathane ayisebenzisayo ukusiqopha ukuthi singaboni ukuthi izwe liseduze ngeke siyezwe lento bazalwane usathane akafisi sibone ukuthi isikhathi sesinjani sesiphelile yena kodwa lithi iBhayibheli uyazi ukuthi isikhathi sinjani siphelile nje ngoba masifunda kwincwadi yaSambulo ku chapter 12 ku verse 12 sithi ithi maye kuwe mhlaba nani lwandle ngoba isitha sizile kini sinolaka elikhulu ngoba uyazi ukuthi njani isikhathi sakhe sisifishane siphelile sincane kodwa afuni thina sazi nasizofunda bazalwane sibone ukuthi yini ayisebenzisayo ake nje sithobisa amakhanda ngivule ngomkhuleko Tata nothando lumangalisa kakhulu siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha sicela kakhulu Tata nothando lumangalisayo ukuthi inkosi njengoba sizofunda ilizwi lakho ongathi inkosi ungasihola usisondeze kuwe usincede nje inkosi sibe nawo ukuqonda konke sikufundayo singaqondi nje kuphela Nkosi kodwa nasezimpilweni zethu sikwenze inkosi osifundisa kona Tata sithande kangaka siyacela kakhulu ukuthi sixolele izono zethu njengebandla njengabantwana bakho apho Nkosi singenzanga khona kuhle apho singenzi khona kuhle ndiyacela Tata kakhulu sixolele ndiyacela Nkosi ngabikho into esithayo kuwe ngoku ndiyacela ndimo wakho ingcwele Nkosi sisebenze uncede mina Nkosi kakhulu ngoba ndingumntwana ingekho Nkosi into endingayithetha nje enganceda anyone Nkosi but into enceda nje Nkosi into evela kuwe sicela konke bawo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha amen bazalwane sifundile angisho ukuthi njengebandla uNkulunkulu usinikeze ini kunomsebenzi asinikeze wona nje bazalwane manje ngicela ukubuza lento esifundile sibone umsebenzi wethu 3 parts nje oqala ukuhlanza focus yethu le focus yomuntu wonke osebandleni likaNkulunkulu ile focus kaDavide kathi ebuza mawufunda incwadi yamaHubo ku chapter 119 ku verse 9 uthi umuntu angayihlanza kanjani na indlela yakhe sezelo bazalwane so mele sizibuze nathi kanjalo njalo ngiyenza kanjani ukuthi ngihlukane nomuntu mawuthi ngiqamba amanga nginenkinga yokuqamba amanga ngiyazibuza ngingenza kanjani ukuthi ngenze njani ngihlukane namanga akekho amanga right bazalwane akekho amanga kanjani right mawukuthi nginenkinga nolaka umbuzo wami uthi ngingenza kanjani ukuthi ngihlukane nolaka siyabona leyo nto umkhuleko wethu melifana nomkhuleko kaDavide futhi nakhona kwincwadi yamaHubo chapter 58 inkosi dala kumele ini inhliziyo senze lo bazalwane cleansing umsebenzi wokuqala lo msebenzi bazalwane waqala nini technically lo msebenzi waqala ngesikhathi abantu bedalwa isono singangeni ngoba uNkulunkulu edala uAdam noEve wamdala uAdam noEve ephelele wamdala engenasono kodwa wamdala uAdam noEve ene-capacity engangazi ukuthi yini capacity ngesiZulu kodwa wamdala enekhono lokukhula siyayizwa leyo nto abe more and more like uNkulunkulu so lesi sithi i-cleansing mhlawumbe lesikuhlanzwa ku-Adam no-Eve bengake singangeni isono kodwa singathi ukukhula ukufuza uNkulunkulu siyayibona leyo nto ngoba phela umuntu ehlanzwa into engcolile kodwa bengangcolanga isono singangeni kodwa as soon as kwangena isono kwashifta from ukukhula kwangena kwini kwi-cleansing siyabona leyo nto mele kuhlanzwe manje kukhishwe isono mele kushintshwe indlela ingqondo yomuntu esebenza ngayo
So umsebenzi webandla lona kusukela ekuqaleni kuze kube manje. Akuyona into entsha, siyabona bazalwane. Umsebenzi webandla kusukela ekuqaleni ingakho namavesi engikhuluma ngawo akaDavide. Siyabona iTestament elidala engafiki nokufika uJesu. Kodwa already abantu sebeyazibuza athi umuntu angahlezeka kanjani inhliziyo yakhe. Siyabona lona. Then impendulo ivele ithi ngokulalela izwi likaNkulunkulu. Siyayizwa lona bazalwane. Now umsebenzi wethu lo. Omunye sithe yini? Okulungiselela ukuya kaJesu angesho. Uyazi ukuthi nalo bazalwana ngento enje. Uyazi ukuthi uJesu angafiki nokufika okokuqala. Kwasekukhona abantu abashumayela ngokubuya kwakhe kwesibili. Ayisifundi bese ngazifunda ke. Kodwa ningayithola bazalwane incwadi kaJude. uJude ubani ngesiZulu? uJuda chapter 1 verse 15 siyathola lapho ukuthi uEnoch wayishumayela ngokubuya kaJesu. Ethi inkosi yeza with the 10,000 ngeenkulungwane zabangcwele bayo. Siyabona lokho. So nalona okukhuluma ngokubuya kaJesu kodwa manje ngoba sekusondele even more. Nathi umsebenzi wokulungiselela ukubuya kaJesu uyakhuphuka. Now nokuvangela. Vangela abazalwane nako siyathi ngathi ngoba khona na umuntu azibuza naye bazalwane. Kwenzekala ipeni lana ngathi lapha. Naye ngifuna ukubuza ngosiqala isifundo sethu. Bazalwane kubalulekile ukuthi siqale la ikhona. Ubone esikolweni makumaphi ufike kunezinto njani ngazi kudala ngenza kanti. Futhi uthisha ufayile nje afaka uline la. Abese athi kuno10 ngaphansi. Siyazi ukuthi manje out of 10 le. Ngicela ukubuza ke bazalwane. Mhlawumbe ngithanda isathi eziwu3. Ngeke sithathe isikhathi ngoba into engibuzayo ngokubuka kwethu. Ngokubuka kabani? Kwethu. Kulo msebenzi lo wethu kumele siwenze njengebandla. Masibheke bazalwane out of 10 siwenza kangakanani? Mama ukuthi sizinikeza ama-marks out of 10. Sime kuphi thina kulo msebenzi? Wokufunda ukuthi sihlanza kanjani. Nangokuthi futhi kube yona focus yethu le yokuhlanza bazalwane singasifuni iso nokusibona. Siyafuna ukusibona ku-TV. Konke nje lo msebenzi yawudala. Ayileyoqala. Hayi asizihlanganisi. Ngenxa yesikhathi. Bezothi iqanda. Ingabele yabona ukuhlanzela abazalwane. Isona sibhusha kuso. Kunokuthi sisibalekele. Futhi sona isifundiswe qamna ngokuwa amasikhathi konke asifaka u0.1. Mase ngoma 0.1 bazalwane. Sithi asingathi hawo umuntu nethuba lakhe bazalwane. Umuntu ngendlela khona ngayo. Omunye 0.1 yebo. Omunye bazalwane. Okay, omunye uthi 3. Okay. Omunye uthini? Siyimakele nje bazalwane. Bazalwane ngibroke ngizophakisa ngendlela abona ngayo. Uthi lana kule misebenzi le bazalwane wona umsebenzi wethu lo. Akumele abasivumelane nento eyodwa ezosusa inhliziyo zethu lo msebenzi. Isikunikeze Yesu. Now umuntu ogcina uthi masibuka indlela esihamba ngayo ngalo msebenzi nje kulo msebenzi. Sihamba kanjani? Ogcina bazalwane. Yeah, well. 1 only uthi 1 bazalwane. Ayathusa. Ifeyili nje wonke ifeyili. Ngamanye amazwi siyahluleka ngisho njalo. All right. Imoto bazalwane mayilimele ingayenzi lento kumele ngabe iyayenza. Ujwayele ukuyenza njani? Uyayikhanda ngishisa kumakhenikhi. But before ikhande benza nomakhenikhi into ayenzayo. Uyayidiagnose. Siyabona leyo nto? So manje bazalwane ngifuna singene kwi-diagnosis ukuthi inkinga yethu yini njengebandla. Siyezwa lento bazalwane? So bani sifunde sifishane ngoba ngixwayisa ukuthi sifunde sethi sibe sifishane. Kodwa ngifuna singene nje sifuna ukuthi yini inkinga yethu. Sinezinkinga bazalwane. Nathi namhlanje sifunda nje ngeyodwa.
Sinezinkinga. Kodwa namhlanje diagnosis diagnosis eyodwa. Okay. Sele siba zencwadi yesambulo chapter 3. Sambulo chapter 3 sesifike ngicela bazalwane siqale ku verse 14 ukufunda. Mhlambe ngizofunda. Ithi nakuyo ingilosi yebandla laseLaodikiya loba ukuthi nakhu akushoyo uAmen. Sesifikile isambulo 3 verse 14 sifuna ku verse 14 manje. Tinakho akushoyo uAmen ufakazi othembekayo noqinisileyo ukuqala okudaliweyo kukaNkulunkulu uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi kawushisi sengathi ngabe uyabanda noma ushise ngakho ke njengalokhu kuyisivivi ungashisi ungabandi ngiyakuhlanza uphume emlonyeni wami. Sezolozalwane uJesu lokhuluma namazwi. Verse 17 ithi ngokuba uthi ngicebile. Silalisise kahle la verse 17. Ngokuba uthi ngicebile kanti swele lutho kanti kawazi ukuthi ungolusizi nokuhawukelwa nompofu nophuphuthekayo nohambaze. Sisiphoseni lapha bazalwane. Sayizwa lento bazalwane kuleyo uJesu. Mawufunda incwadi yesambulo kunamabandla amangaki ayisikhombisa. Lamabandla akukhulunywa njengamabandla physically phela kodwa uJesu usibonisa inkinga ezizobe zisebandleni lakhe. Kusukela ngesikhathi uJesu enyukele ezulwini kuze uJesu athini abuye. Lezo sikhathi side siyibona lento bazalwane. uJesu manje uJesu bazalwane wanyukele ezulwini ngomunyaka ngonyaka u31 AD uJesu ebethelwa wavuka wanyukelwa ezulwini kuze kube isikhathi la uJesu azothini azobuya. Sibona lento bazalwane manje thina siphila la ku2022 AD. Sibona lento bazalwane anjikusuku 2022 manje. So uJesu ku30 manje uJesu usinikeza kulamabandla ayisikhombisa isimo sebandla lakhe lonke kodwa usihlukani zothini lesimo lamabandla wathi uwahlukanisa kayisikhombisa into 7 divisions. Sibona lento bazalwane. So kukhona ibandla elila khona ibandla elila kanjalo. So le bandla lesikhombisa ibandla lokugcina la emhlabeni. Seyizwa lento bazalwane and lelo bandla lokugcina yithina. So lento ekhuluma uJesu athi asibandi futhi asishisi siluvivi sifuna ukumphalazisa khuluma ngathi. Seyizwa lento bazalwane yazi ukuthi manje ngibuke ngathi ngingaphalaza umuntu sekajabulile engajabulanga. Manje umbuzo uthi Jesu yini engakujabulisi yini inkinga yethu? uJesu usitshenile inkinga yebandla eliphila kayigcineni. Leli bandla lingabikho nokubakho ngoba lencwadi yesambulo yabhala la around isikhathi 100 AD. uJesu inikeza uJohane ukhuluma ngento ezokwenzeka athi uJesu yobuye. Siyibona leyo nto bazalwane. Usitshele inkinga yethu singakaveli lokuvela. Siyibona leyo nto. So uJesu bengafundisi lo esiqagela mhlawumbe inkinga yethu lo mhlawumbe inkinga yethu lokho. Futhi uJesu mayekhuluma ngento ayishoyo uthi loba uthi uAmen.
nofakazi othembekileyo. So uJesu uzi-introduce kuthina noma uzazisa kuthina njengofakazi wenzenjani othembekileyo. Mawufunda incwadi izaga ayingekwenzelana nje elibomvu lingabonakali inkinga lapha emuva singithethe liblue singayi lona ngayibhala nje bazalwane ukuze la mapeni angaphethe aphelile kodwa sengiyakhumbula manje into engiyikhumbulayo ukuthi sayithenga sawona sisathenga hayi ngakho right kodwa ngithi mawufunda kwizaga chapter 14 ku verse 5 lithi iBhayibheli ufakazi othembekileyo ukhuluma iqiniso kuphela akhulume amanga senze lento bazalwane uJesu uzazisa kuthina njengofakazi wenzenjani othembekileyo ngamanye amazwi uthi kuthina lento engisho nina ngisho noma ungangayiboni noma awuyiboni kodwa kumele wazi lento iyiqiniso na kanjani yazona bazalwane ngizozenza ezinye izinto kunenye ngifuna sihlale kuyona nje ike 1 senze diagnosis ngoba ekugcineni bazalwane nami umsebenzi kumele siwenze insindiso yethu nenjabulo yethu ilale ekuthini siyawenza lo msebenzi nokujabula kaJesu ayikho into engiyithanda njengokuzwa ukuthi uJesu uyajabula uyabona bazalwane mawukuthi ngempela siyamazi uJesu wahlubeka kanjani ngenxa yethu bazalwane siyofisa ukumjabulisa ngayo yonke indlela uJesu wahlushwa ngenxa yethu bazalwane zonke izono zethu njengoba manje ngisho umuntu wenze inhlobeni yesono noma uthakathile noma ubulele nokudlwengulile nokukhipha isisu izono ziyathethelelwa ngoba umuntu owathwala icala lale lezono lezo nguJesu seyize leyo nto lento kumele ngaba yenziwe kumina ngenxa yezono zami yenza kuJesu umuntu kanjani bazalwane kumele ngaba siyafisa ngempela ukumbona ejabulile uJesu ujabulisa manje ubona isibona senze lo msebenzi na kunezinto ezisivimbayo ukuthi singawenza lo msebenzi nayo ukala ezokhuluma ngayo namhlanje esambulo chapter 3 so asibuye ku verse 17 ithi lana ngokuba uthi ngicebile kangiswele lutho kanti kawazi ukuthi ungolusizi nowokuhawukelwa nompofu nokhuphuthekayo nohambaze ngifuna bazalwane ukuthatha lokhu kuhawukelwa kuthi thina singabowenza njani ngabokuhawukelwa nawo bazalwane incwadi esambulo ejulile incwadi esambulo kwindawo eziningi ibhalwa ama symbols kwezinye indawo in fact mawufunda incwadi ngicabanga ngingayikhohlwa ngicabanga ukuthi mawufunda incwadi la evangelii uMoses prophet ku-Acts of the Apostles page 595 mangaphosisi uthi le ncwadi ukuthi zonke incwadi zeBhayibheli zihlangana kwincwadi yesambulo sayize lonke bazalwane so mawufuna ukuqonda isambulo kumele uqonde zonke incwadi zeBhayibheli manje mawufunda le ndaba leyo yokuhawukelwa njengoba singabokuhawukelwa iBhayibheli liyakhuluma kwenye indawo ukuthi umuntu okuhawukelwa umuntu onjani ake siyobuka manje umuntu okuhawukelwa umuntu osuke enjani kahle asena kuba seKorinte kokuqala chapter 15 shesheni bazalwane sesifikile ngoba seKorinte yasenza kanjani ngoba ngifuna sheshe nami iBhayibheli lami lincane ngalijwayeli sengidala iphathi elikhulu ofikile afunde ngoba seKorinte kokuqala chapter 15 ku verse 19 chapter 15 verse 19 uma singabethembela kuKristu kalokhu ukuphila kuphela singabokukhalelwa kunabantu bonke sayizela bazalwane kuthi uma sithembela kuKristu kulokhu kuphila kuphela singabokukhalelwa kunabantu bonke leli gama elisetshenzisiwe lapha elitolikiwe kade singabokukhalelwa igama elifanayo nalisetshenziswe kuncwadi esambulo ethi ningabokuhawukela sayizela leyo nto into eyodwa so kuthiwa lana umuntu okuhawukelwa ngumuntu othembela kuKristu kodwa kulomhlaba kuphela isho ukuthini leyo nto
ngumuntu obheke uJesu, hayi njengomsindisi omsindisa kwizono ukuze amdlulise emhlabeni amsezulwini. Umuntu obheke kuJesu uthi Jesu mina uzongenzelani la emhlabeni. Sayizwa lento bazalwane? Ingakho intumayelo ezikhuluma ukuthi uJesu uyokublessa ziyathandeka kakhulu, ngoba isikhathi sokugcina kuthiwa yibandla lokuhawukela. Ibandla elibheke ukuthi uJesu uzokwenzelani la emhlabeni. Sayibona leyo nto? Futhi umuntu mayibona engathi izinto ziyambhedela, yazi engakhuluma nosisi la, nokunomsisi ngabo wayidayisa umbila nje. Ngithenga umbila wayesawuqedelele. Hayi sisi yakhuluma ke, hayi ngithi hayi ngiphonsa izwana nje ngoJesu. Athi yazi mina bhuti ngaye ngakholwa. Kodwa angabona izinto azihambi kahle. Angabona athi ngihlehle emuva ngoba izinto ngiyabona ukuthi azihambi kahle. Wayesho ukuthini? Wayethi uJesu la emhlabeni angenzeli lutho. Nangu nje ngidayisa umbila. uJesu akathembisa ukuthi ngiyokusiza ngiyokukhipha ekudayiseni umbila. uJesu into amenza ahlukane nezulu bazalwane, afe ukufa okuhlaza kakhulu, usiza ukusindisa esonweni nokusivulela futhi izulu. Uyazi bazalwane, masinya nje uJesu mayibuya. Kunabanye athi mina ngagula, Jesu ngangisindisi, hayi ngabona ngimshilo. Abantu bacabanga only isikhathi samanje kuphela. Seyibona leyo nto? Uyazi ukuthi bazalwane, masinya uJesu mayibuya, kunabantu abake bagula, abanye bashayisa izimoto bangawazi ngisho nokuhamba, bahamba ngama-wheelchair. Kunabanye abazalwa bengaboni ngisho ukubona, kodwa masinya uJesu mayibuya bazothola izinyawo ezintsha, bazothola amehlo amasha. Sayizwa leyo nto? So lento yokukhalela lelinto zalesi sikhathi bazalwane, akunabantu abahluphekile emhlabeni. Umuntu azazi ukuthi nje kwaukushayela nje imoto nje ayilanga soze ngiyibone, kwaukuhlala nje yabona nje umuntu athi mayibodi into nje lezo. Yabona ukuthi uJesu bazalwane, mayibuya uJesu wonke umuntu omnikeza imention yakhe. Yazi imention ubhazabhaza wendlu. Umuntu mayicabanga igolide abonjalo into elekude kuthi benyathela kulo. Sayibona leyo nto? So uJesu yabona ubula ungahlakaniphi lokumuntu angalitholi izulu ngenxa yokuthi uxhoshwe nje izinto zala emhlabeni. Kuthi abantu bokuhawukela abantu abathanda izinto zala emhlabeni. And bazalwane ngempela kukhulunywa ngathi siyawuthanda umhlaba, lezinto zomhlaba. Siyathanda kakhulu ama-fashions omhlaba. Angisho sithanda kakhulu ukulinganisa umhlaba kwizinto ezenziwa umhlaba. Kunzima kumuntu ukuhluka, ngisho noba ngithi ngihluka ngibe ngibonke, kodwa la nje bangihlukile nje yingoba ngilandela lento ekhulunywa nguNkulunkulu. Ngeka yabona manje hayi ngibe nje ngingedwa, kuba ngingedwa. Athi ngifane nabanye. Siyathanda i-entertainment yomhlaba, ama-TV. Siyabona leyo nto bazalwane. Osibala no-generations emizini yamakholwa. Kubukwa abantu bencabuzana lapha, kukhona ukuphinga lapha, kukhona ukududulana lapha. Siyibona leyo nto. Sithi silungiselela uJesu, sithi siyazibuza ukuthi sike siyangcwaliseka kanjani. Siyibona leyo bazalwane. Kodwa konke lokho ukuthanda ini? Umhlaba. Now umuntu angasho ehleli la athi hayi mina umhlaba angiwuthandi. Siyibona leyo nto? Ingakho ke uNkulunkulu usinikezile indlela la ezwini lakhe ukuthi ngingazibona kanjani mina mawukuthi nginothando lomhlaba. Hayi ukuthi umunye abheke umunye ngizibone ngihlole mina. Siyibona leyo nto? Ake sibukeni ibozana, ngingazibona kanjani mawukuthi uthando lomhlaba liyangibusa. Siyibona leyo nto? Asiyencwadi kaMateyu chapter 6. Ibandla lalegcineni bazalwane ngithi ibandla elithanda ini? Umhlaba. Kukhulunywa ngathi. So yingakho manje izinto zezulu. Uyabona makujwa kuyovangela, ngicabanga ibhola lizodlala. Ngicabanga imeshe Sundowns, ngicabanga manje imeshe Paris, ngicabanga Manchester. Sibona leyo nto. Ngicabanga ukuthi besike sasaplana ukuthi sizodlala ibhola. During the week siyasebenza. Nge weekend ibhola. Kuvangela nini? Wenzani umsebenzi kaJesu? Wenzani umsebenzi kaJesu? Siyabona bazalwane. Kodwa yesibukeni uNkulunkulu uyasitshela
udayisa ubona kanjani masithanda umhlaba Matthew chapter 6 sesifikile okay icela sibuke mhlambe uverse mhlambe siqale uverse 19 hey bazalwane ngiyalithanda leli verse lithi ningazibekeli igcebo emhlabeni lapho kona inundu nokugqwala nalapho amasela efotha khona ebe kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungoni inundu nokugqwala nalapho amasela engafothi khona ebe ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho senzela nto zalwana uthi uJesu mawufuna ukwazi ukuthi inhliziyo yakho iphi mele ubuke ukuthi ingcebo yakho ikephi kezalwana uthi Jesu inhliziyo ilandela ini ingcebo ingcebo yebazalwana nje imali kuphela yebo imali oqala into okumele ibuke wena ngisho ehlola yabuka imali yaminingi isebenza kwini seyibona nabazalwana yizibuze futhi number 2 wengcebo okanye italente number 2 isikhathi sami esiningi ngisebenzisa kwini number 3 amandla wami noba iziphiwo amatalent uNkulunkulu angiphe wona ngiwasebenzisa kwini mina ngiyabuka ukuthi mangibuka lezi zinto hayi ngiyabuka nje ukuthi hayi la ngigcina khona nje ishumi nje kuphela ngihlukene nje into engihlanganisa nje nezulu the rest nje uyabona nje amakhilo wami amasudi wami namafoni wami nama-TV wami yonke into wami uyazi uma ubuza ishuma umenzelanga lokuthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli kumele ubuyise ayisho ukuthi muphe ishumi uyabuyisa into ebuyiswa into enjani into yakhe awenzi lutho usabuyisile kwaphela lapho ake sibhileni indaba yemali bazalwane ngifuna ukukhuluma iqiniso uyazi ukuthi umsebenzi wevangeli kuba ngathi umsebenzi yabona nje ngeke usho ukuthi umsebenzi wenkosi yezulu indlela kupataniswa ngayo indlela yabo manje ukhishwe izitendi lana babeka amafoni akho camera wakho kuyapataniswa seyibona nto kuyapataniswa kumele ngabakho projector la kuyafundwa into yenkosi yezulu lena kodwa kuyapataniswa ngoba thina esizibiza ngokuthi siyibandla likaJesu esithathe isivumelano noJesu ukuthi ayikho into esiyibeka phambili kunomsebenzi wakho kodwa siyibeke umsebenzi kaJesu ekugcineni ingakho kupataniswa nesikhathi the reason why bazalwane ukuguquka kwabantu hamba kancane ingoba abanye abantu bazitshela ukuthi ukuvangela kwabantu abathile seyibona leyo nto hayi mina cha ngiyinto ethile kusho bani abantu abaningi uyazi ukuthi abantu abaningi into abayiyona batshela ipheshana nje certificate sase-university abesayibize ngaleyo nto uthi uJesu wena umvangeli wena umsebenzi wakho ukuma phakathi kwabantu abafileyo nabaphilayo seyizwa leyo nto nabafileyo abasemhlabeni abangamazi uJesu nangu uJesu ophilayo ubese kubanxusa abantu ukuthi abasondele kubani uJesu nangu umsebenzi wakho sizovuma into esiyitshelwe nguprofessor othile lapha e-university noma ecollege elithile hayi mina ngiyinto ethile mina ngiyinto ethile nje obani bayovangela wonke umuntu kumvangeli kwaJesu seyizwa lento bazalwane ayokusiyezwa ngempela isikhathi sethu umuntu kumele abuke isikhathi sakhe uthi sisebenza kanjani and then uthe italente nalo ngena lapha nawo abafani bonke abantu angisho akubona umuntu angashumayela kodwa omunye angathatha amaphepha ahambisa amaphepha hambisa ranking hayo bayothina abantu abangibonayo kodwa nathi yabo inkinga asifani
Sizafuna ukuba sesitayeleni. Hawu ngingathi nje nginje sengihambisa amaphepha. Seyibona leyo omunye angahambisa njengoba kuloke kuqoshwa omunye ajayive noma umsebenzi nje ngifuna ukuthi nje Tshona omunye akwazi ukukhuluma akwazi ukufundisa eningi kodwa uyakwazi ukukhuluma nabantu uneskill nje nabantu ngenxa futhi ngenxa yaloko ugcina abe nabangani abaningi athi yabona ke njengoba ngingakwazi ukukhuluma kakhulu yodwa lapha enkonzweni uma ningirecorda noma ukurekodile ngiyakuthatha ngiyakuthumela ngithi ngiyakusakaza Sayizona mbazalwane so ngisho ukuthi kuningi esingakwenza umbuzo uthi ke manje italente lethu eliningi silibeke kuphi ubona kanjalo ukuthi inhliziyo nayo ngoba uthi uJesu inhliziyo ilandela ini ingcebo mawufuna ukwazi inhliziyo yakho iphi buka ukuthi ingcebo yakho iphi ngeke inhliziyo yakho bese ezulwini ukuthi ingcebo yakho la emhlabeni akekho bazalwane umuntu ongathi ekhiphe imali eningi wakhipha imali eningi wa-investor kwa-Spar mhlambe kodwa aloke enake okay seyibona leyo umuntu o-investe kwa-Spar uzonaka ubani uSpar lento kodwa yize isivezela ukuthi inhliziyo zethu ziphi futhi iyasiza iyasinikeza nesolution ukuthi singenza kanjani masifuna inhliziyo yethu bese ezulwini sithathe ingcebo yethu sifake izinto zezulu ukuthi uJesu inhliziyo ilandela ingcebo angisho so manje ususile ingcebo ayifakele izinto zezulu vele kuzenzeka kanjalo futhi nenhliziyo uyazi ukuthi umuntu bazalwane mangakafunde manje ningazitshela ukuthi bazalwane angiyithandi imfundo kodwa ngifuna nje sibonele angena omunye manje enze lezi zinto ekuthiwa PhD ayiphele mhlawumbe 7 years enze PhD bafike ke manje ovilani besithi ukuthi usiyabuya futhi nje ubuya nje masinya umuntu yabona hawu ngisanda kuyitop la babuya manje leyo nto imenza nathi uyabona ukuthi manje uzola inyanga nathi uvila nayi kanye nje lo muntu lona Baya, bazalwane. Nina anazi njengebesho kanjani ukuthi kunento emhluphayo ye-PhD. Seyi-investile, angisho la emhlabeni. Manje ubona i-investment yakhe iyadlula kunjalo. Mawuinveste la emhlabeni lithi iBhayibheli ungathandi umhlaba nezinto zayo ngokuba umuntu othanda umhlaba uthando lukaBaba alikho kuye. Kuthi konke komhlaba kuyodlula. Senze bazalwane. First John chapter 2 verse 15 and 16 isho kanjani iBhayibheli thanda umhlaba inkinga yethu ake sibuke kunye bazalwana size ku Matthew chapter 6 impamvu zokuthi ngiyabona kanjani ukuthi ngithanda umhlaba ngiyakizibuka into eziningi ngenxa yesikhathi yokugcina ngizoyibuka and then sizobuka ubungozi bokuthanda umhlaba ubungozi bazalwana yingozi lento and kuthiwa manje kusho ufakazi othembekileyo ukuthi thina sithanda umhlaba sonke la yazozalana into makuthiwa ikhuluma ngathi singazenzi uPeter wathi uJesu ethi nonke niyongiphika athi nonke wathi uJesu nonke niyakhubeka ngenxa yami wathi uPeter hayi inkosi ukhuluma ngabanye hayi mina siyakhumbula asingathi masizizwe kaNkulunkulu sithi hayi ngabanye yilapha banjalo okay verse 33 uthi kuJesu kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona konke lokhu kuyakwenezelwa kunina seyizona bazalwane uthi Jesu asifune ini umbuso wezulu umbuso kaNkulunkulu nani nomngcwele bakhe and then konke uzokwenezela ngamanye amazwi kwizinto esizifunayo umbuso kaNkulunkulu nesimilo sikaNkulunkulu kumele ngabe unumber 1 seyizwa lona iclear nje lona bazalwane na ngicela ukubuzayo ngifuna ukwenza nje isibonelo bazalwane uma ngaba ngilahlekelwe isicathulo lesi sizobona isicathulo mhlambe silahleke ngithi kusasa sesilahlekile mhlambe ngiyosibheka endlini ngiyosibheka imoto ebesihamba ngayo ngisibheke ngize ngibuzise nale nkonzo nayo umuntu esibonile siyabona leyo nto mangibona sitholakala lawo kunjalo bese ngigqoke nje uphaqa bami kanjalo siyabona leyo nto kuphelile makulahleke imoto singenza kanjani mhlawumbe ngingayibheka ngisho yonke indawo
Ngizoyibheka yonke indawo. Uyabona leyo nto? Uma abanye kuzokuthi bashayina umona ngengizwa ngaze ngibone. Umuntu uzabuka phansi kombhede. Bayibheke umuntu ayibheke ngisho naphesheya uyibheka okhona ayibheke nale. Mase kuwela ibhoda ayifune kuyo yonke iSouth Africa. Futhi akazi uyifuna nje manje na next month. Mhlawumbe kaphela unyaka noma u2 years noma u3 years sayicela imoto yakhe. Sayizwa leyo nto isalandeleke. Sayizwa leyo nto zalwana. Kungani umuntu ukucinga kwakhe le moto nokucinga kwesicathulo kungalingani ingafani? Yingoba imoto inevalue yangisho eyidlulayo ini esicathulo. So i-effort noma amandla awasebenzisayo ukucinga lento angaphezulu kunamandla awasebenzisayo ukucinga isicathulo. Siyabona leyo nto? Ngoba ngenxa yevalue ayibeke kuleyo nto iyazakala bazalwane. So ngamanye amazwi ivalue engibeke kwinto ibonakala ngendlela engicika ngayo. Manje kuthiwa lana asicinge kuqala into emele ngabe number 1 umbuso wezulu nesimilo sikaNkulunkulu. Sayizwa leyo nto? Then lezo mhlawumbe izinto ziyalandela. Umuntu bangena umsebenzi, sifike kahle umsebenzi. Uyombona. Uyogqoqwa, uthandaze enkonzweni, ufastwe, kuthweni. Siyabona leyo nto? Futhi acinge futhi nalapha kube nzima ukuthi ubuthongo behla ngisho ngoba phela uzama ukubheka ukuthi ngenza kanjani ngihlanganisa kanjani ngisho kunjani impela. And ayikho into wrong by the way ngokukhulekela umsebenzi. Into right kumele sikhuleke ngoba zonke izipho zivela kubani? KuNkulunkulu ezinto. Siyibona le nto zalwana. So ayikho into wrong but umbuzo wami uthi ubani esike simbone? Ngoba nakuthina nje ngubani oke afast athi ayinkosi ngifasta nje ukuthi ngihlukane namanga. Nginenkinga nje yamanga. Nginenkinga yento ukuthela iyangixaka le nto. Uyabona nje angithi ukuthola nje ukudla kahle nkosi ngifuna nje ukuhlukana nalento le embi kangaka. Siyibona leyo nto? Kwancane. Siyabona ukuthi i-effort esiyisebenzayo by the way leli vesa ngisithe yithina siyazihlola. Ukuthi ngaba ngempela inhliziyo yami isezintweni zikaNkulunkulu noma la emhlabeni. Siyabona i-effort esiyifaka into zomhlaba. Omnye khulekela umshado khuleke hey bazalibona kuyakhuleka into yangempela. Kodwa amanga ayishibilikela nje. Siyabona leyo ndaba yamanga indaba ukuthi ngifane noJesu yinto elegcineni. Bazalwane bomasindalo bazalwane ngempela. Yilile nto ekhuluma ngoJesu. Ukuthi bazalwane sithanda okumhlaba. Umuntu ahlupheke. Thothi emakhaya sihlala emakhaya. Bakulahleka inkomo zakhe noma imbuzi yakhe. Ayubona ndawo ngeke. Nokuthonga behle baphakathi ubuthongo. Kulahleka inkomo. Sike sabi lo phakathi ebusuku kanti ayingibeke indayini yabeke into ebusuku kanje athi hayi ngifuna nje ukubheka nje. Singaze sibanjwe amakhanda. Na ayikho into enhle leyo. Ingakho uJesu wasebenzisa isibonelo sokuthi umuntu olahlekelwe yimve yodwa uyashiya lezinye. Ayicingele yodwa agcwala intaba sayibona leyo. Kodwa uJesu ebefisa ukuthi isimilo sakhe sisifise even more than lokho. Sayizwa lo bazalwane. Ingihluphe indaba yokuthi ngiloke njalo ngezisono esisodwa njalo. Ingihluphe. Ngoba ngifuna isimilo sifana sikaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane. Ukuyihlolayo kwethu lokho. So indlela zokuyihlola ezithi ngisho lezi la kuMatthew chapter 6 oqala ngibuka ingcebo yami ukuthi ke ngoba inhliziyo ilandela ingcebo. Number 2 ngibuka indlela. Ngiqhathanisa indlela engicinga ngayo izinto zomhlaba nengicinga ngayo izinto zikamoya zezulu. Sayizwa lo bazalwane. Now ake sibuke ubungozi bokuthanda umhlaba. Ubungozi ngifuna ukuveza nje okubodwa mhlambe eziningi bazalwane lezi. Bana nje ngifuna sibuke nje into eyodwa engiyibona ukuthi yabo kakhulukazi kulesikhathi esiphila kusona iyingozi. Aseni kuLuka 21. Bazalwane. Yabona isifundo ngoba siyafunda yabona kule inkonzweni yabona ngesifundo. Siyakuyafunda ngempela but bazalwane sengikhuluma nje iqiniso. Indaba yokufunda izwi kaNkulunkulu silifundela ukuthi silenze.
Yabo akusizi ukuthi sisho amen sichazeke yabona ngizokugijima into la igazini ezithi ikhulunywe yabona leyo nto. Kodwa mawukuthi kufika ekhaya dwe angenzi lutho. Siyabona lo bazalwane. Sidlala nje ngesikhathi esithenge ngegazi. Ake sibukeni la kuLuka. Luka 21 sesifikile. Ngicela sibuka amavesi amabili. Siqala ngoverse 31 then siya kuverse 34. Hey bazalwane, ngiyayithanda kakhulu. Uthi Jesu, kanjalo nani nxa nibona lezi zinto zenzeka, yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu useduze. Sethe leyo nto. uJesu wanikeza abafundi bakhe nathi lesiyibo. Wabanikeza ini izimpawu zokubuya kwakhe, ezandolele ukubuya kwakhe. Siyibona leyo nto. Wabenza ukuthi manibona kusenzeka yazini, akashiqadelani. Siyibona leyo nto. Sesifunda ezinye isikhathi lele. Akashiqadelani. Ngiyadlula nje lo nto kodwa ngifuna sibone bazalwane ukuthi uJesu le izimpawu asinikeze zona uzithembile. Ngendlela ukuthi yazini niyazi. Mase uzibonile lezi zimpawu awuzuthi ngiyacabanga ukuthi hayi umbuso useduze umhlaba seyaphela. Awuzuthi ngiyacabanga mase uzibonile uzothi ngiyazi. Jesu yazini asho ngicabangani. Now okay, so la siyafuna ukuthi kunezinto esikazibona ezosibonisa ukuthi umhlaba seyaphela. But asibukele ku verse 34. Kunento esingayenza thina engasenza singaboni makuphela. Verse 34 uthi Jesu xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngokuminza nokudakwa nokunaka okwalokhu kuphila lunizume lolu suku ningathini ningazelele isithi leyo ningalindi senze leyo bazalwane. So uthi Jesu asixwaye ukuthi inhliziyo zethu zingabanjwa yilezi zinto azibala athi ukuminza. Ngama version alula uthi ukuthanda nje kumnandi. Siyibona leyo nto. Lo ngisemicimbini ngisemshadweni ngisentweni. Siyibona leyo nto bazalwane. Impilo yami nje. Lo ngiyathunga nje. Ngithunga ingubo, ngithunga igqoko. Imali evangeli yaphela. Kubhataniswa nje ngisho bazalwane. Ukuminza. Kunjalo ngempela. Uthi uJesu sixwaye inhliziyo zethu zingabanjwe lezi zinto nokudakwa. Khona ukudakwa lokuphuza yebo. Nokudakwa futhi. Bazalwane. Ukudakwa izinto somhlaba zisidakwa sithi ukudakwa ungacabangi kahle. Seyizwe lento bazalwane. Hayi sekuye siyibone le. Kodwa ukuthi siqaphele ukuthi singabanjwa yini ukuminza ukuthanda ukumnandi. Nokudakwa. Ithi neminako yaloku kuphila. Seyizwe leyo nto. Yini iminako lokuphila? Phela bazalwane yazi iminako lokuphila yinto engesona isono yona. Kodwa kuyenzeka ukuthi ikubambe ngendlela yokuthi ugcine uzophuthelwa izulu. Ngoba phela basikhuluma ngeminako lomhlaba, ukusebenza umnako lomhlaba. Ayikho wrong ukusebenza, uNkulunkulu vele uyafuna sisebenze. Siyabona leyo nto. Kodwa lo umnako umhlaba. Tiyo ngishado baba, umnako wapi? Olomhlaba. Yo kwathi ningane ngithi umnako lomhlaba. Iminako lomhlaba. Bese ibakhona keminye west bazalwane sesikhulumile ngayo ngengibasadlula fashion nazo lonke leyo bazalwane bile silahle emgqomeni. Lesimele silahle emgqomeni ngempela. Kodwa uthi Jesu kumele niqaphele nixwaye, be careful. Uyabona ukuthi Jesu ethi be careful bazalwane, uJesu wathi kuPeter qaphela, uPeter ungaqapheli. Wow. Kodwa ngumusa yena waphila wavuka. Thina bazalwane alisekelinye ithuba. Uthi qaphelani ukuthi niqwaye ukuthi inhliziyo zenu zingabanjwa ukuminza ukudakwa nokunakwa lokuphila. Luze usuku lunithole ningalindele.
ngamanye amazwi ukuthi mawubanjwe ilento zomhlaba ubungozi obukhona ukuthi ziyokwenzeka izinto around wena kodwa ngeke ubone ukuthi zisho ukuthini. Tshela kusafana ingakho ngisho ukuthi athi efika umhlaba bawumdinga athi bazalwane zithini iprofethi. Ithi yabona umdingi seyingena omunye umoya ongathi ezamshiya impela manje. Yini eyenza leyo nto ngikhuluma iqiniso? Yini eyenza leyo nto? Uthando lomhlaba bazalwane. Uthando lomhlaba lenza ukuthi ngisho nokubuya kaJesu ngingakulangazeleli. And manje ngingakulangazeleli angikubhekanga. Manje ngakubheka kuyongithola vele engalindele. Cela ukubuza umuntu mezobhala i-exam engalindele ukuthi exam amathuba ukuthi aphase mangakanani? Seyibona lo bazalwane? Siyambona uSathane indlela afuna silahle ngayo. Usibambisa nje lento zomhlaba. Uyazi mabebambelele kumhlaba. Sebenza uNkulunkulu awuzokwenziwa. Number 2. Nosuku ngeke balibone ukuthi lisondele. Ingakho ukubona kwethu singabantu akufani. Sayibona leyo nto? Ukubona komuntu kulele ekuthini inhliziyo yakhe ikephi. Mase emhlabeni umuntu angeke abone. Lisho njani iBhayibheli? And futhi labo ababonayo uyoxabana nabo. Uyothini? Uyoxabana nabo. So zaningo zakhulu endaba yomhlaba. I think let's go and verse elihambisana eliyiwele naleli. Asincwadi kaMateyu 24. uLuke 21 noMateyu 24 into eyodwa. Now ngifuna sibone indaba bazalwane sesizovala. Bengifuna nje sidiagnose le ndaba lenkinga esinayo yokuthi yothando lomhlaba. Kodwa ngeke ngisho idiagnosis bazalwane ngingayisho ngesolution. So manje after that verse sizovala nje ngesolution bazalwane. Sesifikile kwincwadi kaMateyu 24. Cela sibuke verse 48. Lana uJesu ukhuluma ngokubuya kwakhe. Uthi kuyobe khona abantu bonke abantu bazohlukaniswa kumagroup nje awu-2. Kuba khona inceke elungileyo eyenza umsebenzi wenkosi elungiselela inkosi ezifika inkosi usho kanjalo uJesu. Uthi Jesu ibusisiwe lo nceke. Abe seyikhuluma yami ilibele. Iqale ukushaya izinceku ezikanye nayo. Idle iphuze nezidakwa. Inkosi yaleyo nceke iyakufika ngosuku engayibhekile ngalo nangehora engalaziyo. Inqamule kabili. Imisele isabelo sayo kanye nabazenzisi. Kuba khona lapho ukukhala nokugedla amazinyo. Seyizwa bazalwane? Na ukuthiwa lenceke lena bazalwane embi. Kuthiwa ithini enhliziyweni yayo? Ithi uJesu akabuyi. Ayisho kanjalo. Ithi akakazi ukubuya manje. Kuthiwa ayiphiki ukuthi yabuya. Hayi manje. Kodwa ithi hayi manje. Yekani ukuthi manje. Seyizwa bazalwane? And njenganje kuthiwa isho kanjalo enhliziyweni yayo. Le nto ayisho ngomlomo. Isho ngenhliziyo kodwa kubonakala izenzo ukuthi mase isuka lapho iqala iyaphuza nabadakwana. Iminze ingene izinto zomhlaba. Sayibona lo nto? Ngoba ithi enhliziyweni yayo hayi manje. Kuthiwa inkosi yami ilibele nge-English kuthiwa and if that evil servant shall say in his heart my Lord delay is coming. Sayibona lo nto? So kuthiwa iyadelay inkosi iyadelay hayi ukuthi ayizi. Baningi bazalwane bethu abalapho. Sithi hayi inkosi iyeza kodwa hayi manje. Bazalwane sizobona masifunda siyabhala manje sibona but befuna siye sidwebe into efana nale i-chart timeline sibone ukuthi sikephi ngokwesikhathi bazalwane. Njengoba 2022 ngikubeke nje la eduze nokuphela ngempela bazalwane isikhathi siphelile. Isikhathi siphelile. Omnye wazi kanjani ayekho umuntu usuku nehora vela ngazi usuku nehora but uthe uJesu singazi ukuthi usuku selinjani selusondele futhi selisemnyango. Sayizwa lo bazalwane? Sazofunda nje ngalokho. But isikhathi sisiphelele bazalwane. Sisiphelele lithi iBhayibheli.
ngesikhathi kaNoah. Even before ngosuku lokugcina before imvula inethe, uthi abantu babelima nje normal. Betshala abanye omunye mhlawumbe wayesayothenga imbewu. Seyibona leyo nto andisuku lokugcina kaphindanga alibone. Kaphindanga alibone bazalwane. Uthi uJesu yoba njalo nangalezi khathi. Siyaqhubeka nje ezinormal. Sibona ukuthi sizoqhubeka ezinormal but isikhathi bazalwane siphelelwa ngempela. Naso linqoba kanjani uthando lomhlaba? Asene incwadi amaGalatia chapter 6. Galatia chapter 6. Ngoba kanjani bazalwane uthando lomhlaba? Oqala bazalwane nje esikhomba ngayo, iyoqala bese ibhekile, sengenxa lokubhala impela. Indlela elenza ngayo. Kodwa nje oqala bazalwane ukuthi ingcebo yethu sibeke kwizinto zezulu. Siyakhumbula ngisho kushilo lo ngoba sithe inhliziyo akusho ngokuthi kusho uJesu. Uthe ngoba lapho ingcebo yakho ikhona nenhliziyo yakhe yakuba khona ngisho kanjani uJesu. And uthe uJesu isolution uma ufuna inhliziyo besezulwini uthe beka ingcebo yakho ezulwini. Khohlwa yazi ubazalwane thina sizithe ingqondo yenye indlela. Indlela esebenza ngayo ukuthi iyaprocessa information. Siyabona leyo nto. And ithatha isinqumo based on information oyifakayo. So ngisho noma wena ufisa ukuthi uthanda izinto zikaNkulunkulu, but if izinto zenzayo izinto zomhlaba, ingqondo ngiyabona ukuthi ngokwe information engiyitholayo mina izinto ezibalekile ilezo zomhlaba. Siyibona leyo nto. And ayikwazi ukuthi ithande izinto zikaNkulunkulu. Ongalobe nje lokho usho ngomlomo lokuphimisela, but izimo zizokuvezela ukuthi cha inhliziyo isemhlabeni. Sengempela bazalwane, solution number 1 lo, isibeke ingcebo kwizinto zezulu. Nangi manje number 2, Galatia. Sesifikile? Okay bazalwane, ngicela ufike sifundele verse 14. Chapter 6, yebo chapter 6. Galatia. Emva kokuba sikhulile. Kepha kimi makungabikho nali ukuzibonga. Kuphela ngesiphambano seNkosi yethu Jesu Kristu. Okubethelwe ngaye izwe kimi. Nami kulo izwe. Sayizibona bazalwane. Uthi Jesu, uthi Paul, kepha kimi makungabikho nakanye ukuzibonga. Kuphela ngesiphambano seNkosi yethu Jesu Kristu. Nayizwa lephathi okubethelwe ngaye izwe kimi nami kulo izwe. Seyizona bazalwane, uthi Paul ngaso isiphambano sika Jesu nangayo inkosi uJesu Kristu izwe libethelwe kimi lifile. So into eyenze ukuthi uPaul ayeke ukuthanda izwe ukuthi yini isiphambano kuJesu. The more ebuka into uJesu amenzele yona, umpostoli Paul yamangala. Umangaliswa ngumnikelo omngaka onikeziwe. Bazalwane, uma ngayithatha ngiyadweba umhlaba wethu losiphila kona. Mawuqhathanisa neuniverse yonke kaNkulunkulu, uyazi ukuthi bazalwane uyichaphazele nje. Angiboni ukubona. Into encane kanje. Into encane ngempela ngoba bayakhuluma osociety bathi umhlaba lo i-Earth iplanet yethu. Indlela encane ngayo bazalwane, ilanga lingaphindwa ka400,000 times. Seyizwa leyo nto? u-Earth ingaphindwa ka400,000 times ukuze uthole ilanga. Seyibona leyo nto? 400,000 uyicabanga. Khona indawo engingafunda kuyona. Angazi noma aqinisa kangakanani. Kodwa bebekhuluma ngerice, 10 kg we-rice. Mhlawumbe umuntu ayigubhini nami ayigubhini ngayithola nje ku-internet. Engathi bathi ama-grains ayishezibona iy'nkozo lezi ezincane ze-rice lapho. Kuthiwa ku-10 kg we-rice engathi khona eziwu-100,000 ku-10 kg we-rice. Siyibona lo bazalwane. Mawuqhathanisa ikhoso lodwa le-rice no-10 kg, yabona into encane, into ngisho noma uliyawo abantu bayakubuza nje balishane nangisenze kanjani emakhaya. Into yokushanela, kodwa kuthiwa iplanet yethu, i-Earth, kuthiwa i-Earth bazalwane yona iphindwa ngo-400,000 times. Kuze uthole nje ilanga kuphela, the sun.
and kuthiwa kunezinye futhi izinkanyezi ezinkulu kunelanga, about 100 times bigger than the sun. Makhulunywa nje lakile galaxy yethu, angazi mase khulunywa ku-universe yonke edalwe nguJesu. Seyizalwane bazalwane, siyinto encane yokushanelwa nje kanje, into encane yokushanelwa kanje. Kodwa uJesu umnikazi wakho konke lokhu wakudela konke uzosindisa into engaka. And bazalwane, iplanet yethu uma ngabe umdala wami umhlaba wethu umngaka incane kanje, mawuqhathanisa ne-universe uNkulunkulu ayidalile, cabanga ke abantu abaphakathi konomhlaba ukuthi bancane kanjani bona, into engekho. Ingakho mawufunda kwincwadi Patriarchs and Prophets page 69 kuthiwa kwakumangele izulu lonke ngesikhathi uJesu esithi uzoshiya izulu eze emhlabeni azofela abantu. Kuthiwa it was the marvel of all the universe that Christ should humble himself to save humanity. Kuthiwa ingilosi zamanga kakhanyisiwe. Yazi uma bethu bakhamisile abayiqondi lento abayithulayo. uJesu washiya konke. Kuthiwa abantu bathandana abantu kangaka. Like bazalwane, ngisho ingilosi zimanga yazi nezingilosi zinothando. Kodwa mazibona uthando lukaJesu zamangala. And ukuthi uPaul mayibona lo thando bazalwane, izwe aloko lisifa nje liphelelwa aze laphela. Naye futhi wafa ezweni. Noma ufile ezweni nawe uyapho, malifile izwe kuwe nawe uyafa ezweni. Abantu bese isikhathi esiningi bagcina sebengasakutholi kahle, ngoba phela indlela soyihamba ihlukile, nevelo ibeka kwizinto ihlukile. So bazalwane, As for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be